Phatha. Uzogcina lapha efika umakoti wethu ukuthi angasingamtholi ngephutha nje engcolile. Aye eLondon ungawashi ngezandla. Hayi bo izimali bo. London uye ungawashi ngezandla. Thatha futhi. Hayi. Kuqedile. Uma besukuma sicela umkhona. Umkhona. Kodwa kuthi kufanele kancane kwezothatha. Ilokhu iza kancane. Awuleli side elingala hayi phela kunenyoka emaphakethini. Mhlambe sesikhulele. Siyacela ukusho thina bakwaNdlovu ukuthi nazi indaba zakamkhulu. Sakho mkhulu. Cishe ngagiya. Ase siyabonga bakwethu okugcina nje. Sesibongile, sesiyacela bakwaNjomane endleleni siya ngale ethendeni, sihlala Cha, mina ngumfoko kamakoti omdala, ngikwakha kulapha eNkwelezane. Engakusho nje umcimbi, siyabonga uhambe kahle umcimbi. Nale mvula ebesicabanga ukuthi izosiphazamisa, sibonga ukuthi bekuyimvula yangempela le kuthiwa imkhizo yebusiso, ngoba kumanje isiphelile. Sibonga konke nje okwenziwa kwaMhlongo, balobole kahle, bembesa kahle, konke kwahamba kahle. Siyabona uNkulunkulu engakithi, siyabonga futhi siyethemba kuzohamba kahle. Njengoba sengishilo, abakwaMhlongo benze nje into enhle, bayenza kusemini kwacaca yonke into. Siyakholwa futhi ukuthi uNkulunkulu uzoqhubeka ahambe nabo kuze kufike emshadweni, kanjalo nasemshadweni nabo bahlale kahle nje, uNkulunkulu lokhu engakubo. Nathi abantu bakwaNdlovu siyathanda ukubonga indlela okwenzeke ngayo, asiphawulanga lutho kolubi, bangasiphoxi, konke kuhambe kahle. Siyambonga nje uNkulunkulu ngalokho, nakuba sibona impilo kababa ibuthaka nje ngale kokuthi emdala, kodwa nempilo yakhe ayinhle kahle benomama. Kodwa sibonga ukuthi kulolu suku lubaficile, size lihleli kade lihleleka, uNkulunkulu wabanabo, babona nabo konke, bembeswa, yonke into ihamba kahle. Siyabonga kakhulu nani-ke bathwebuli, siyathanda nje ukuyibonga umsebenzi wenu omuhle eniwenzile, siyabonga. Ngiyabingelela abakwaMhlongo nomphakathi nomakhelwana. Ngiyabonga kakhulu ukuthi abakwaMhlongo nami namhlanje bangenza umuntu ukuthi ena nginentombi abayithandile lapha ekhaya, kodwa-ke mina bengazi ukuthi nje umfana wale khaya lo, intombazane yale khaya lena ikungisiza. Ngicela nje ukuthi sikwazi ukubambisana nabakwaMhlongo kuze kube sekupheleni. Ngiyabonga kakhulu, sengathi kungaphindeka futhi kwenzeke kanjena okuhle. Cela ukwehlela ngezansi, Nkosi Thelimusa, amen. Sanibonani babukeli, uGugu wakaQwabelo, sisendaweni yaseMacekane emcimbini kaSiphindile Ndlovu kanye noSifiso wakaMhlongo. Sithi nje asibafisele okuhle konke, besazoqala uhambo olubheke emshadweni. Sibafisela ubunye, sibafisela uthando, sibafisela ukuthula kukho konke abasazokuhlela bebheke emshadweni, kwangathi uJehova engaba nakho. Ozandile wakaDube lona. Hayi, sifikile, sabona, sadla, sabusa, kwahamba kahle konke. Siyabonga. Unonhlanhla lona wakaNdlovu ola eMacekane, oze emcimbini kaPromise Ndlovu obezombeswa abantu bakaMhlongo eNgwelezane. Ngathi nje umcimbi wonke uhambe kahle, siyabonga. AbakaMhlongo bambesile, yonke into ibihambe kahle, kube kuhle, sidlile, abantu baphuza, bajabula nje, yonke into ngibona ihambe kahle, sibonga kakhulu. Ushuzi lo umzimela, hayi umngani kaNjomane, uSifiso engimazi kakhulu, sisebenza naye, sixhumane naye emsebenzini, efisa ukuthi kwenzeke izinto ey'fana nalezi. Ngiyamfisela ukuthi kuqhubeke, ngoba sekuze kwafika nala, kungabe kusama, kuqhubeke phambili. Njengoba ehlanganisa imindeni emibili nje, uNjomane noNdlovu, ngicela kuqhubeke, ngibafisele iy'lokotho ezinhle, nginabo nabo emthandazweni. Ngiyami ngiyafisa, Sifiso mngani wami, uyibuka le video, ube ufake na uveze le ring, ngoba kubalulekile le nto, iyona ekutshengisayo ekugwema ey'ntweni ey'ningi, ube nomndeni omuhle. Ngifisele ilokotho, ngibongele kakhulu ma ade ayithandaze, efisa ukuthi kube nje. Sekuze kwafika ngoba uma uhlala enkosini ekugcineni izinto ziyalunga. Siwufakazi uma uyena ofakaza ngakho athi ngihlalile enkosini ingane zami inganalutho sezizanotho. Cela niqhubeke lokho ezinhle kunena okumhlophe kodwa. Amen. Ngiyayibongela. Igama uSiphindile ongwakwaNdlovu but usezokomhlongo. Husband wami uSifiso Mhlongo. Ngibonga kakhulu for i-support nje sibabili senza but nakuma-parents wethu siyabonga cause mhlampe ukube bebengekho ngaba asikho lana yabo. Then ngibonge kakhulu nakobhuti bami bezi-family, Bhuti okwazile wangisupporta, umakoti, ingane, mama, my dad, nabakwamhlongo. Ngibonga kakhulu umama, kodwa-ke nokubaba siyabonga even though engasekho. Yeah, ngiyabonga kakhulu. Sifiso kaMhlongo, ukuqala nje ngithanda ukubonga nje naye intokazi yakwaNdlovu nje ngenxa yayo. Ngingasho ukuthi bengiwumhlaba ongeluswa muntu, hhayi wangiqoqa umntana womuntu. Uma ngezwa nje history yami nje, hhayi cha, kodwa-ke ingigobile le ngane yakwaNdlovu ngothando-ke phela, hhayi ngokungishaya, ingigobe ngothando. Ngibonge yona, bese ngibonga abazali bami kakhulu, umama esaphila emhlabeni, noma babashiya sebancane, kodwa-ke ube ubaba ube umama kuze kufike lesi sikhathi nje samanje isikhulisa sabafana nakuba khona osisi, kodwa niyabazi kubafana banokukhula bahlupha-hluphe-ke, nathi sidlule lezi ziteshi, kodwa-ke umama nje ube ubaba ube umama wasikhulisa njengoba ngize ngidecide ukuthi ngithathe le ntokazi yakwaNdlovu. Ngibonge nabazali bayo, cha ngifike ekhaya eli-right, nkosi yami, bayaphila, bayabantu, yonke into ehambe kahle. Yikho ngabona nami ukuthi hhayi futhi le ngane iphuma ekhaya eli-right ngendlela enenhlonipho. Angisho ukuthi cha uyahlonipha, noma ngithetha nje nkosi yami uyangase hlezi ngiyithethela-ke mina, abantu bamhlongo nani niyazi bafowethu. So ngibonga abafowethu, i-support, odadewethu, imindeni wonke nje wakaNdlovu nowaMhlongo nokubambisana, njengoba sekuzoba umakoti wami official sekuseduze, kodwa ngeke ngintshele ningabafowethu, nobona senizoqhubeka nenza lokhu. Ngibonga kakhulu Gatsheni kuyabenyathi zingelwayo, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga.